Umgadli we-Kaizer Chiefs uMduduzi Shabalala uqokelwe eqenjini lesizwe labadala Bafana Bafana okokuqala ngqa selokhu aqala umsebenzi okhokhelwa eminyakeni emithathu edlule, kanti usegxile ekuthuthukiseni izibalo zakhe. UShabalala obeyingxenye yeqembu leBafana Bafana elilale isibili kuCOSAFA Cup yalonyaka lihlulwa i-Angola kwamanqamu, usenamagoli ayisishiyagalombili kuphela nabasiza abahlanu emidlalweni engu-81 ephezulu kusukela ngo-2022. Ukuze abe umdlali ojwayelekile eqenjini likaHugo Bros, uShabalala uyabona ukuthi izinombolo zakhe kumele zithuthuke. Ukholelwa ukuthi njengomdlali wasesiswini ohlaselayo noma umgadli, ukwakha amathuba nokushaya amagoli kubalulekile, nokuthi izinombolo zibalulekile kunoma yimuphi umdlali. UShabalala usebenza ngenkuthalo ekwandiseni amagoli akhe nokubalwa kubasizi. Ube ngumdlali oqavile ekuhlaseleni kwe-Chiefs kumasizini adlule, kanti njengoba leli qembu liqale ngamandla isizini ka-2025-2026 kunethemba lokuthi lingakwazi ukuguqula izinto eNaTarena Village. Uhambisana kahle nezimfuno zeqembu zalesizini, esho nokuthi kumele abe ngcono kunangesizini edlule kuzo zonke izici. UShabalala uzwakalisa ukugculiseka ngokuthi iqembu liyifezile inhloso yalo yokuthola amaphuzu ayisishiyagalolunye futhi libheke imidlalo ezayo. Ukufika kwabadlali abasha abafana noLuke Batman kanye nethalente eliyisha eliphezulu eliphuma kuCape Town Spurs, u-Asanele Velebayi unikeza umqhudelwano nempilo kubadlali abafana noShabalala. Lo mdlali oneminyaka engu-21 ubudala ube nomyalezo omuhle kuBatman nozakwabo abasha, egcizelela ukuthi uBatman ungumdlali omuhle futhi ungumdlali obalulekile ozosiza iqembu. Iseluleko sikaShabalala sithi akagxile kuye, abe neqiniso ekuqeqeshweni nasenkundleni, adlale ngenhliziyo, angawunaki umsindo wangaphandle.